indaba ye-age yethu uyazi asinengane ngimdala kunawe ngidinga umuntu uyazi nginengane esindala kwayona ngidinga umuntu ozoba ngikufaka isende lapha ukazi ungitshele yonke into ihlanganaphi leyo nto sipha ngicela ulalele ngithi kuwena nginendala esindala mina ezodinga umuntu ozoba ubaba kuyona indoda kwamina ngidinga indoda awuyona indoda phela umfana wena msungijwayela kabi awuyona umfana hayi uzongishaya umfana nje uzongishaya ayikho into okujwayela wena ingane hlala phansi manje ufuna uzongishaya ayibona ingane bo ingane ke kodwa lo muntu akekho into engamenzeki uyini ukubhebha uyabhebha phela wena wena ngijwayela kabi wena hlala phansi hlala sipha usimhlisa umoya bhuti wami sipha usimhlisa umoya lalela yabo mina sipha ngaze ngikuthande ngikutshele ngoba ulalela ngithi awuze ekhaya kaze ngikuthande mina angikaze nje umuntu angangimfuna la ubhuti wakho uSifiso ngangidlalisa sonke lesikhathi sipha Ungasilima sonke lesikhathi wena. Yebo, ngangikudlalisa ubhuti wakho-ke kwakuthi angimtholanga kanjalo. So ngizokwenzani ke mina? Wena into engizelela ngifuna ukuthi uzokhuluma ukuthi wangifakani. Ngakazosithatha ingane mina. Impilo lesiyezi. Angakani wegogo ugogo wakho. Hayi bo, ngicela uhlale phansi. Hlala phansi mfethu. Hlala phansi mfethu. Ungawulaka ngento engakho uhlale phansi ulalele. Hlala phansi ulalele. Ulunge khona mfethu umhlaba ngepipi mase ufuna umhlaba yempama phambi kwethu. Hayi. Cha uthi bafu ujwayela kabi mfethu. Ngijwayela kabi lo muntu mfethu. Yazi ukuthi akazi ukuthi ngimthanda kanjani mfethu. Akana understand. Hamba uthanga untanga yazi. Ungakhali mfethu usathana izojabula. Vele mfethu mhlawumbe kodwa uyayidinga intombi encane ke. Elingana nawe. Umncane kangakanani kuwena? Mhlawumbe ngiqale lapha. Yebo mncane lo ucishe nje ngane yami. Mhlawumbe 3 years. Ucishe ngane lo ingane ubebaba 20 manje 20 manje ngoJune noma 20 years. Ngane na 20 years indoda. Ingane yakhe kuthiwa uyishiya nga 3 years. Angisho ukuthi uzobona wenzani. Ingane yakhe ishiya nga 3 years.